Inhlanhla, the high power, Archangel Raziel, amandla amakhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali. Angithi usunawo umdodso wemali, uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdodso wemali. Sithinte ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdodso wemali namandla ka-Archangel Raziel. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela babo isizwe babo jabulile umfana lo muhla ngathi ekhehla lomlungu. Namhlanje sihamba nobaba Baba Ngobese usuka entabeni zase-Avoka. Ungumelaphi wendabuko. Inamba afike wasinika yona la njengoba sezoshutha ezokhangisa umsebenzi wakhe ithi 078 553 2010. Le atholana kuyona ka WhatsApp uzoyithola inamba 084 954 6596. Siyacela ukuthi abantu basenze lezo zinombolo lezo. Sizophinde futhi ke sithi sibuke ke emsebenzini wakhe ekade wenza ukuthi ulungisile ngoba ngacela ukuthi uma ukuthi akalungisanga ngaphinda abuye. Baba Ngobese awubingelele kahle. Siyabingelela Babu Dokotela kumphakathi wakithi wonke osilalele njengamanje kukhulumeni yethu. Mkhulu abantu sebeyaqala ukuyiletha lento kade labakade benzela imali esheshayo lento athi abayilethe sebeyilethile abade bethi abasezakala. Mkhulu sebefikile abanye Babu Dokotela bayiletha lezo zinto ngicabanga ukuthi izinto zabo omunye ungifonelile nje izolo wathi izinto zakho sayibona ukuthi seziyaqala ucaca. Okay. Ya ngoba bekade ibanjwe lezi zinto engangithe ngifuna ukuthi bangiphathe bezona. Lona othi wenze iloni elinye lamabhenki ka10,000 bamfakela u100,000 manje ubuza ukuthi le mali ayenze njani ugcine wenze njani kulona? Ngigcine futhi ngimlungisele lokho Babu Dokotela. Manje le mali ke angitheni ukuthi ufuna u10 bamne u100 le mali uzoyenza njani uzokwenzekeni kanti yini obumnike yona kahle? Kunempande khona kunenduku ekhona ungakubiza ngendlela okubiza ngayo Dokotela kulabe bengithe bafuna imali noma bengikhulume ngabo ngemali ukuthi uma sebeyitholile zonke izinto zami lezi ngithe abayithola abangashutha izinto ayisebenzi abangashuthi futhi khona lento Ngobese uzana right ngithi Ngobese. Yebo. Okay, ukuthi phela lebo ngizena ngijwayele ngapha ephula zikho. Angena amaphumulo mina. Mkhulu ngifuna siyibuyele kulomsebenzi lo. Ngicela abantu bathathe serious. Yebo. Uma ukuthi mhlawumbe lento uyazi noma usayenza mhlawumbe awukhuluma uphahlu. Ngilento ukuthi ngempela uma uboleka imali ebank umuntu udlula kuwena kwenzeke usaqhubeka nokuyenza noma Babu Dokotela makukhona umuntu ofuna imali ebank othi ngiyafika ebank kodwa ngifika imali engayitholi kuthiwa khona inkinga ezithile noma khona lapho engivela khona kabi mhlambe ngangigcine ngithatha ikweletu noma ngangigcine ngidale lokho angithakeze kunento etholakala sifike sicishe zonke izinto ezizikweletu ezizokuvimba ukuthi ufinyelele ngaphakathi noma ngabe igama lakho lalelibi kanjani Dokotela. Angifuni ukungena kakhulu abafana abaphuthumayo abafana abashesha Babu Dokotela abafana obathumayo bemali uyafika uzobalanda lapha ekhaya asikuposeli bona abaposo hayi abaposo fanele ufike uzobalanda ngoba banendlela yabo yokuthi ubathathe kunendlela ukuthi fanele uzojika qathatha isigodlweni. Lungisa isithwalo sakho siphinde sikusebenzele kubantu ababethenga ithathe izithwalo maze ngisasebenza lokho Babu Dokotela ngikhuluma ngabantu akade bekhona last week abanye bafikile abanye bangithinta athi umuntu ngathatha isithwalo kodwa isithwalo sami asisasebenzi noma isithwalo sami asiphakami. Ngithi kumina Babu Dokotela abafike abantu bezophakamisa izithwalo ngoba kuyenzeka isithwalo usithwale hayi ukuthi sisuke singasebenzi kuyenzeka usithathe kanti mhlambe wena uthe ekusithatheni kwakho kwase kuba khona izinto ozenza wrong Babu Dokotela wangazenza kahle bese isithwala sisakwazi ukuthi siphakame. Ngobese uzohamba ulungisa izithwalo nanikwazi ukwenzela abantu mhlawumbe ibhandeke nje mhlawumbe le mali njalo nazo kodwa namhlanje ngifuna isikole namhlanje sengibuza nje ukuthi ke niyawakha wendukuni wakhe namhlanje nobusi kodwa ngisengibuza nje ukuthi lonto akazi ukuthi niyakhela umuntu. Babu Dokotela nginebhande mina hayi ibhande lokushaya abantu lokulwa izimpi nginebhande mina umuntu elizomnika imali elizomnika imali Babu Dokotela. Uyakwazi ukulakha? Ngiyakwazi ukulenza Babu Dokotela likhona ngisho ngahamba nawe manje uthi uyalifuna. Hayi nokulungile bothi uma usubuye ukusichazele kahle ke khuluma ngebhande ingakho bengithi angikho nje phezulu ukuthi awukazi ukuthi lokulungisa izithwalo zabantu wena mkhulu kunento ethi ithwala ngomsamo wakho masithi sithwale ngomsamo Babu Dokotela sisho ukuthi umsamo siyakwazi ukulungisa kube sengathi khona lapho wathatha khona kanti cha wena uthema uthwala wawususebenzisa laba abantu bakini kuyibona
abasemsamo abangasekho okuyibona Imali basebenzisa. qala phansi uthwala ngumsamo wakho. Ngifuna mkhulu lana uyilungise. La wakwafika ukukhuluma ngomathanda imali. Yebo. Isithwalo sengezwe. Ngifuna ukuhlukanisa umathanda imali nokuthwala ngumsamo. Uma uthanda imali Babu Dokotela sikhuluma ngenye induku engikunika yona esebenza nje ngemali ukuthi lo nduku leyo uyakwazi ukukhuluma nayo ifike uthi wena hamba uyongilandela imali kodwa lapho ozoyilanda khona bese uyibuyise. Umathanda imali lo ubuya nayo noma kuthiwa Awuyilungise lapha na ke olona. bese ngithi ke thwala isithwalo sasemsamo Babu Dokotela ngithwala ngesithwalo sasemsamo lapha kusuke isithwalo sakho sihlanganiswe nani nomsamo wakho Babu Dokotela. Lezi zinto bese ziyakwazi ukubalance njoba ade ngishile eqala ngathi umuntu uyasithatha isithwalo athi isithwalo asisebenzi kanti kukhona lapho nekhona mhlambe emsamo. Isithwalo lesengikhuluma ngaso mangithi thwala ngumsamo Yazi ngoba bese ukhuluma nje kumina kunento engifikelayo ethi yebo nganoma ngayibuza yini. ungayibuza Babu Dokotela mawubothi kufanele Noma ngabe kufanele futhi angiyibuza. ibuza Babu Dokotela makuthi ufuna Kunento ethi uyathwala kodwa umsamo ikhaya awulungisile aliqinile. yebo abantu Babu Dokotela bayathwala kanti ikhaya vele alikho aliqinile. Wenza njani wena lapha? Mina into engikunika yona ngithi mangikunika isithwalo Babu Dokotela ngoba ngumuntu oqala ibheka izinto zomuntu. Fanele ngiqale ngibheke ukuthi umsamo abantu abasebenza kuwena bayisima kanjani ukuze ngikwazi ukuthi ngikunike into ezofika ihambisane nabo laba abantu Babu Dokotela. Ngoba uma bengahambisana laba bantu ilapho mhlawumbe kuzohamba bese kushayisana khona izinto ubusuthi nabantu bakunika izinto ezingasebenzi kanti mhlawumbe vele inkinga bekufanele ukuthi ibhekwe kuwena. Thatha ke isithwalo bese ubheka umsamo uthombe kanjani. Yazi ngoba bese ukhuluma kanjena nje angifuni ukulibazisa namhlanje. Yebo. Kodwa usukwathinta into bengafuni sikhulume bengifuna sike sithinte nje ukuthi uyabuya le bhande lemali ake uthi nje ukhe phezulu ongazi ukukhuluma yonke kahle. Babu Dokotela ngizoshesha ngithena ibhande enginalo elemali. Imali Wakhela ibhande. beyicuphile. Yebo. Ngifuna uyilande ebhandeni musu uyilande ebhodweni. Ngifuna uhlukanisele lapho. Okay. Ibhodo lemali nebhande. Ibhodo lemali lisebenza ngenye indlela. Sakha induku. Noma sifona lo muntu obekuthumela ukuthi ufike Ibhodo lemali likhona Babu Dokotela lisebenza ngeyale ndlela. Ya sesichazile sisazobuya. Chaza ibhodo. Ibhodo lemali lisebenza imali Babu Dokotela eyokuthi imali iza straight ebhodweni. Okay, uma sizo imali esheshayo yona nebhodo lemali. Imali esheshayo, imali ekhandwayo ize kuwena ingangena ngebhenki, ingangena lokho kunye sikuxoxa mangabe sesisi. Asikubuyekele kwebhande bengifuna ngikushaya ebhodweni ngikushaya la imali bese ngena ke ebhandeni ke manje. Ibhande Babu Dokotela ungithengela ibhande mina angikwazi usize ugqokayo. Kodwa ibhande ufika nalo kumina. Okay. Ngesikhathi usufike kumina bese ngilungisa mina ngendlela engizolungisa ngayo. Leli bhande uzolisebenzisa. Kakhulukazi makuthiwa uhamba endaweni mhlambe ezithile engathi mhlambe indawo owazi ukuthi mhlambe khona abantu abathe ukuphakama la abanjengathi leyo mali liyakwazi ukuthi lithwebule imali Okay. mangabe uhamba phakathi kwalabo bantu laba abanjalo ngeke ngisho ngithi mawudlula kuma ATM noma mawudlula Yebo sirikwazi. angisho ukuthi ibhande lintshontshe imali zabantu Ngithatha imali. lithatha imali alintshontshe Okay. kodwa wena lelo bhande uzosebenzisa mangabe uliqhoka nje likwazi ukuthi likudonselele 0785532010 yabale number. inamba yami Babu Dokotela 0849546596 yabale. inamba yendodakazi yami Nondodakazi usaphatha ifoni. ya nginendodakazi ngathi angifake indodakazi ukuze angasho ukuthi umuntu mhlambe ngiyabaleka ngeke ngibaleke ngithathe namadodakazi yonke into Okay. ndisenefoni Sekhulile nini? khule kakhulu manje khule Babu Dokotela bawujabule. Esengicaka ukujijeka. Ibona kwenza. Cishe kadideka. Ulana eThekwini noma semakhaya. sinaye la eThekwini Babu Dokotela Ngifuna ke ngifike. Ngizoyibuza istepetayo. Babu Dokotela babusizwe bawujabulile namhlanje besivashele ubaba uNgobese. Isihloko sakhe sithi Inhlanhla Yemali. Siyabonga. yebo siyabonga kakhulu. Hey, I'm sure you've been asking yourself, what is wrong with me? What is happening in my life? Your life is stagnant. Everything is falling apart.
You are failing to pay your monthly expenses. Well, I have a solution for you. CFO, Cash Flow Oil from Babu Dokotela. Get it today and use it with a yellow candle and say whatever you want and start to see change in your life. Call 063 689 8922 or 082 459 1816.